Yebo, sanibonani ninjani. Welcome back to our YouTube channel. Please make sure that you press like, you leave a comment and you share le video. Sizokhumbula ukuthi ke indodana kaMugabe owayengupresident waseMzimbabwe uBellarmine Chatunga Mugabe, the son of the former Zimbabwean president Robert Mugabe, has returned to Alexandra Court this morning. He went back there because he was arrested kanye no co-accused wakhe uTobias Mugabe. Bafesa ke amacala okuzama ukubulala ukudefeat the ends of justice ngoba isibhamu sitholakala kuphinde kube icala lokuba se-South Africa ngokungemthetho. Lo cala ke lisanda ku-edwa baboshelwa ke lapha eHyde Park lapho besola khona ngokuzama ukudubula babulale unogada wabo ugadayo umgadi umuntu wasengadini osalwela impilo yakhe namanje esibhedlela. Izeke ke nogada ke sevele wavuka esibhedlela wathi cha akazange yena bamshuthe, akazange adutshulwe indodana kaMugabe, uthi wazama yena ukuzidubula. Ngokusho kwandodana kaMugabe ithi uGardner akazange azama ukumdubula. However uGardner boy umuntu othakathayo lapha yakwakhe. Esibhamuke namanje sikatholakala sisafuna ngolese sashutha esadubula osabula esazama ukudubula sizenzakalise unogada. Namhlanje ke bavelile ke enkantolo kodwa ke ibheli yabo iphinde yahlehliswa. Inkantolo ikhala ngokuthi ke abadawo information ephelele njengoba sebephinde baedamanye amacala bokuthi laba bobabili base South Africa illegal, okusho ukuthi abangenanga ngokusemthethweni bayayihlalela nje phela vele sonke siyazi ukuthi South Africa ikampunzi edlemini noma ubani nje ofisa ukuza khona uyafika atheleke ahlale kube mnandi kube sekhaya. Same thing that happened with the Mugabes. They came to South Africa, they have nothing, they are just here for vibes and bebeyibusela nje bephuza amamnandi nibona bedla Louis Vuitton kuhlalwa nezingane yonke into ibimnandi. So icala has been postponed for Thursday just for more investigation ukuze kutholakala ukuthi njoba beclaim ukuthi banamaphepha nje abameli babo bathakhona amaphepha. The question is it states if ukuthi banamaphepha wase South Africa phone fika ngangani nawo la sizowabona. So sebengenile baphuma njengamanje enkantolo yase-Alexandra eGoli sebebuyele emaselini bahleli manje just right in time for having tea as well as brown bread. Please make sure you remember to press like wenze kanjalo mntakamama.